Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind out-ile ube ufind out-e ngento oyithole kwi-wall yami yakwa-TikTok. Okokuqala lokhu engifuna ukukuchaza. Okwesibili, akuchazi ukuthi la asikho kwi-reality show. If ukwi-reality show ukhuluma ngempilo yakho, kanti if ukwi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo-ke siyabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu. UTamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu ofind out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya-5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo. Kodwa ungifundise esontweni lakhe. Kuyayithiwa-ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyaziyo ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulela ipast uzovundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane-background engekho right abasayilungisa, and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetreya, ungibetreyi ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune-video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami, okuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe. And into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala, which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa. Owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi ongasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa kwenziwa yonke into ongasuyicabange. Angizalanga bume. Ubume cha, angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma-comment nakuma-status abantu i-video engayithatha ku-my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroyi, ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu elukusala seningasala kahle. Bana Tamara ungaqala uhambe. Ungaqala uhambe. Akukwenda ukuchaza lokho unayo ingane kaAbdul. No mnewethu anginayo. Eyami ingane yaziwa ngisho emsamo ukuthi eyakamthetho isibongo yakhokhelwa inkomo kwababa kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu. Oh. No, bengingakufuni ukuthi ukuchaza lokho ukuthi usuthathe waqala kanti se understand thina media. Nabantu besifazane ukuthi kwenza yes. Ngiyaxolisa wemnewethu ukuthi abantu mabengazi ukuthi bazokubetreya ngani, kulula ukuthi bathathe izinto ezivele ezisesithombeni. Mina owami umntwana angim-involve kwi-social media cause i-social media ne-account akusiyona eyakhe eyami. Owami umntwana mina ngihlala eGoli unakekelwa wowakhe ubaba. Ngikusho lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi unakekelwa wowakhe ubaba owamzala, owahamba wayobikwa emsamo ukuthi nangu umfana wakasibanibani wonile endaweni ukuthi uma ungakwazi lokhu kusho ukuthi usele mnewethu. Tamara, angifuni indaba la, but we are behind you sisi. Iyodwa into engasiphatha kabi ngelinye ilanga ukuthi sithi siyavuka ngelanga ku-TikTok noma sithi siyazama ukuthinta kuthi uyikhungile. Kukhona konke okwenzakala dadewethu kuwukukhula. Awusenzi ukufana nawona umuntu wesifazane nanoma ubani, ngoba izimo usudlule kuzona phezu kwama-millions, hundreds of thousands wabantu bekhuluma izinto ezinegative ngawe sisi. Ume ube strong, lokho kwenzakalayo uwumlando. And ngiyajabula uma ngabe lithi ibandla bopha bhakabhaka, kusho ukuthi kahle kahle kukhona konke esikwenzakalayo asingeni khona
futhi asinazi indaba, ayikho futhi into ethene engaka efuna ukuthi isifuna ukuyizwa ngoba akekho umuntu ongakujaja ngepast yakho usukade ubhekane nayo. Yes, Lokho exactly. kwakho futhi lokho kusuka othandweni lethu, asikaze sibuze usicela ukuthi asikunikele lama 10 rand noma kuyini what sabona nje thina i-intimidation ye-media nokuthi uyacrucify kwi-media. Sasithi no, asihlehli sime nawe siyaphambili kuphela futhi lo mkhankaso uzoba namandla kakhulu. Kumele ukuthi mawudlula ukwazi nanokuthi ubone i-therapist nje for i-counseling kuyona yonke into le, whether my friend or not. Simele ahlehli siyaphambili and sihamba kakhulu kunakuqala. Ngicela ukuthi bese uyahamba ubaleka elilodwa mhlawumbe amabili amathathu aqondene ngqo noThamara. Yes, baba. yebo. Thamara, Yes, baba, ngiyakuzwa. uvale yakhe imic ungilalele kuphela. Walokho engizokuyadlula. Thamara, asinayo inkinga yamaphutha akho. Kodwa sinayo inkinga yokuthi wena uzoba ubani. Ungayivumeli ingcindezi yempilo yabantu ibe ingxenye yokuthi wena uyibona ungaseyena umuntu. Ubona bonke abantu abaphethe imkhonto abagwaza wena. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi bona bakazi bamthanda omunye umuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane emthanda omunye umuntu wesifazane, ubezoba naso isibindi sokuthi ethi ngoba lo uyowesifazane ngoba bethi bona bayamela ndawonye. Noma nje kodwa ungwakwethu asihlale naye phansi azalibona uthando lwethu ukuthi siyamdinga abuyele kithi. Bese ngeke thina size sisukume ukuthi abantu besifazane bayathandana. Ungalenzi iphutha lokuthi ucabanga ukuthi izingqinamba nosisindo sempilo soba lula emva kwalokho. Sisazoqhubeka sibenzile. Uyazi ukuthi la njengoba sihleli la umuntu othatha uma wengane yomunye umuntu ubaba wengane womunye umuntu wesifazane. Umuntu okwazi ukudicilela phansi omunye umuntu wesifazane nomunye umuntu wesifazane. Imishado echithekile ayichithwa ngamadoda kodwa ichithwa abanye abantu besifazane. Thina ngelinye ilanga songabi khona weThamara. Kodwa kuyofanele wena ube uThamara lo ozakhe wawuye. Lempilo le idinga lo Thamara wena oyiveza uyena. Miyeke lona oyena masuphumela ku TikTok. Angeke ze ekuhambisa ibanga elide. Salusa umbamba lo ozakhe wawuyena. Uthathe lezo ihlangu lezo ulwe ngazo uqhubeke kuye phambili. Inzondo seniwena nenzondo ngeke nisahlukana. Suka namhlanje kufanele wazi ukuthi uyisitha sokuphila. Uyisitha sabantu abangalifuni iqiniso. Ngalawo mazwi iba yilo Thamara lo okade uphupha ngaye nolo omakhayo. Lokho kuyokwenza ukuthi akusizi wena, uyosiza ngisho ingane yakho. Ngoba ekugcineni kosuku lo muntu lo noma ngasiphi isikhathi noma inini uma wena Thamara ufuna ubhuti ungenabo ekhaya sikhona thina. Asifune kulala nawe, asifune kwenza lutho. Sifuna ukubona uyilento ophupha kuba yiyona. Ingane yakho siyoba ngomalume kuyo. Siyokulekelela ukuthi ikhule izwi iqiniso. Ungalizondi, ungalishintshi iqiniso ngenxa yencindezi yabantu abakudonsela emangeni. Lokho kuyokwenza ukuthi noma imvula inganetha kanjani ngeke zikuthinte wena. Ilento mfowethu ngishoyo ukuthi ungathi uphila kahle ekhanda sithi siku-2025 ube ungikhumbuza ngento ya 5 years ago bese uyitshela ukuthi wena ekhanda lakho ngifuna ukutshela lento eyi-1 man ngoba sukhuluma nathi suphila nathi empilweni. Asiyichazi futhi asilokhu sifuna ukukhuluma siyenza. Lezi impendulo silethela zona siyidinga. Sidinga uThamara oya phambili. Uma uzohlala phansi uchaza izinto ezivela ngawe uyophelelwa isikhathi. Alikho ikusasa emuva kodwa ikusasa seliphambili. Noma ngingathiwa lawo maphuthu benawo angeke sakulekelela manje. Empilweni akunqoba abasha abakhuluma ngezolo. uMandela wasikhulula, uMandela wahlala eRobben Island but ngeke sasiza